angaka izulu bengingubani ize ngithandwe thande kangaka aba bengingubani baba bengingubani angaka izulu siyabonga ngivumelene ngibingelele ubuholi bebandla amaphosishini ababekwe kuwo nangokubizo ababizwe ngalo inkosi ibabizela emsebenzini wayo i-fivefold ministry structure zonke zikhona zokusebenza ngaphakathi ebandleni holiness yindlu ehlonipheke kakhulu indlu yobishophi ngiyanibingelela bathandekayo egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu ngicela ukunibingelela bazalwane mase kuyimina ayi nizwakalela kude kakhulu ngiyanibingelela egameni lika Jesu Kristu inkosi cishe kwabangconywana bazalwane kodwa ke ake nginibingelele egameni lika Jesu Kristu inkosi akusafani bazalwane ngiyanibingelela egameni lenkosi uJesu Kristu hayi bazalwane nokho niyasondela ngicela ukunibingelela ebusuku egameni lika Jesu Kristu inkosi haleluya niphile bazalwane asiwahamba amathaveni siphuza utshwala niphile endlini yenkosi bazalwane niphile mase nifikile khona niphile bazalwane niphile nje niphile 100% awuthi nginibingelele bazalwane ngibingelele bazalwane ngibingelela abadala nabancane intombi nensizwa omkhulu nogogo awu ngiyanibingelela bazalwane ngiyanibingelela haleluya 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 bayatha oh hallelujah Jesus thank you ngiyabonga siyabonga ngiyabonga ngiyabamba ngazombili bishop my colleague mamngema nobaba ngiyabonga kakhulu kusho ukuthi angimoshanga last beningeke ningibize uma ngabe ngangimoshile ngiyabonga ukuthi nibuye ningethembe kulezi insuku ipulpiti akuyona into ongayinikeza noma ubani kuveleke kube West Gospel amayisemile la ikhuluma usazi ukuthi uzothini eshinto engekho asho into ongeyiyo kulula ukutshala ukhula kube nzima ukulisephula ngiyabonga ukuthi ningethembe when it comes to izinto zikaNkulunkulu ningethembe when it comes to umsebenzi kaNkulunkulu ukungethemba ngalama souls angaka ukuthi azophakelwa a right stuff esizokwazi ukuba sustainer sibahambise a long journey ngoba umuntu ohlangane naye ekhuluma udaba likaNkulunkulu kufuneka akhulume into engakuthwala nakuma desert akhulume into engakuthwala kuma mountains akhulume into eyokusustainer eyigodini phansi akhulume into eyokwelekelela ungasekho elinye iphimbo elikhulumayo kube nento ibambile ukuthi kimina kodwa kwake kwakhulunywa ngobunye ubusuku leyo nto eyakhulunywa ngithwala ngineyikhathi nemhlangano noNkulunkulu kulolu hambo lwami noNkulunkulu esengilihambile especially emsebenzini wakhe emsebenzini kaNkulunkulu ngo February this year bengihlanganisa 40 years ngisebenzela uNkulunkulu u40 years
ukushumayela ivangeli. Kulolu hambo kunezikhathi engakwazi ukuyilibala zemhlangano noNkulunkulu, engakwazi ukukhohlwa ukuthi ngo-1985 ngoJulayi kwabiyela esiqhomaneni ngesonto ekseni ngalola suku ngabona uNkulunkulu ephakathi kwabantu. Noma kwakusesontweni lomthetho abefundisi begqoke imjiva kodwa ngabona uNkulunkulu ephakathi kwabantu, ngoba uNkulunkulu akalimithwa yilutho. Ayikho into uNkulunkulu ngeke umvalele ngeconstitution yesonto. Angeke uNkulunkulu uma wayevalelwa sasingeke thina sifike kuNkulunkulu. Awuthi ngiphinde lento mamngene, uNkulunkulu kwakukhona into engamvalela thina nawe sasingeke sifike kuNkulunkulu. Awuthi ngikutshele leli qiniso, ama-missionary uma ezoshumayela ayingezile ukuzosinika uNkulunkulu. Angeke ungitshele ukuthi kulenzondo engaka abasizonda ngayo abamhlophe kwathi makufika kwigospel basithanda bathi bazosinika a real gospel ezosithatha isiyise kuNkulunkulu. Ngicela just use your common sense ukuthi umuntu ongathandanga ukuhlala nawe as your neighbor abese ethi ufuna ukuhlala nawe ezulwini uhlale next to him forever. Khona into engekho right mawucabanga, khona into engekho right. Kodwa amandla obuNkulunkulu awavinjwanga yizondo yabamhlophe. Sanibonane Pentecost. Amandla obuNkulunkulu awavinjwanga yinto ababeze ngayo yokuzosivala amehlo bathathizwe. Amandla aphuma ngentunja yenalithi ezakithi basala bebamba amakhanda ukuthi yenzeke kanjani lento, bayithole kanjani into yangempela ngoba bengaqondile ukusinika lento esikuyo. Angeke umuntu ongakazi afuna ukudla nawe eplatini elilodwa. Ngizalwe yaseSouth Africa ngabona umuntu omnyama wesifazane esebenza emajaldini abelungu ehla ngeplate elihlala endlini yensha, engadlele platini ehlala endlini yomlungu. Kodwa amandla kaNkulunkulu break ama-protocols. Amandla kaNkulunkulu awizindonga ze-apartheid. Amandla kaNkulunkulu ayikho ma uNkulunkulu efuna umhlangano nomuntu, ayikho into emvimbayo uNkulunkulu. Ma uNkulunkulu ene-appointment nomuntu, ayikho into emvimbayo uNkulunkulu ukuthi afike kuloyo muntu. Akanayo inkinga uNkulunkulu. uNkulunkulu akanayo inkinga mefuna umuntu yokufika kumuntu. uNkulunkulu ukhulumisa imbongolo, into engakaze ikhulume imbongolo barizine together nomuntu. Idonki likhulume nalomuntu lo angabaleki ukuthi nayi imhlolo yami nakho ukukhuluma idonki, kube ukuthi izulu li-intervenile la linomhlangano nomuntu. Ma ingekho enye into elingayisebenzisa ukuthi lo muntu akezwa endlebeni, wena donki yizwa izwi likaSimakade ukuze lo muntu ngizokwazi ukufika kuye, ngoba ayikho into engama phambi kaNkulunkulu imvimbe. KwakuseLouisiana phesheya kweyilwandle, bandlala abamhlophe lihlangene libamba uconference. Kwafika indoda yomuntu omnyama yathi yangena kwathiwa uvumelekile ungena, ibala lakho alikuvumeli ukuthi ungahlangana nathi.
hlala lapha yangaphandle eminyango, yahlala ngaphandle bakhonza abamhlophe ngaphakathi ngoba umuntu kwaleli bala lami engafanele umhlangano noNkulunkulu. Mabethi bayavala umhlangano bethi bahlabelela uAmazing Grace ngaphakathi kwadilika ijuba phezulu ezulwini labedlula laba bangaphakathi lahamba ngepassage sanibonane holiness lahamba ngepassage laya kuleya ndoda yomuntu omnyama lafika lahlala phekwayo yaqhuma yabhibhilisha ngezilimi baqakeka bamhlophe ngaphakathi bomile bedry bevala amakhala bekhula beqondile yasho ngezilimi leya ndoda kwabonakala kuqhuma inyembezi bathi kwenzeke kanjani ayikho into engamvimba uNkulunkulu mayeze kuwe ma eze kuwe uNkulunkulu ngene emzini wesangoma mayifuna umuntu uNkulunkulu akavinjwa impepho eshiswayo uNkulunkulu akavinjwa amathambo ashawa kuloyo musi ayikho into uNkulunkulu ngena esithenjini indoda iganwa amakhosikazi awu7 aqondele yodwa ifunayo anomhlangano nayo uNkulunkulu ayikho into ngiyanibingelela abathandekayo ngiyanibingelela ngile ntombazane kade yethula uBishop Ngema. Thank you Bishop. Intombazana nje bazalwane esiqinile yala engudwini inkani ke ngayifunde engudwini izwe lezimo siwu14 kwethu ngwesithathu mina ngiphakathi kweyinsizwa usungabona ke nawe ukuthi okay ngathi sisenkingeni la ngoba manje ngimtholanga umuntu okungitetemisa njoba ngelama inkosana ngelanywa umntwana uSithembiso ngilamayo khula nje la phakathi kweyinsizwa ngidlala nazo ibona abantu engidlale nabo khona la eShowe engudwini ngizalwa umntwana umzikinya kaMbayana kaMthonga kaMpande kasenza ngakhona kaJama nalokho kwangamvimba uNkulunkulu wafika uNkulunkulu yithini ngishumele bazalwane ngihamba nezingane zami lapha ngihamba nomfundisi uMakhanya nonkosikazi wakhe abefundisi bobabili ngabagcoba bobabili ngizela ukuthi ngabinankinga makufa omunye aqhubeke nomsebenzi kaNkulunkulu ngoba kuba inkinga lento manje kuthiwa kuvele kuthiwa usefile umfundisi kanti bengabe ngani umfundisi lo munye sekulokhu ke manje kuyakazwa ukuthi kuzoshona lapha ngicela abaphakame nibabone ngabagcoba nje bobabili ningabefundisi mina nobabili amen ngamba nendodakazi yami la eyindodakazi yala ekhaya indodakazi kaMfundisi uGwala benoma mntwana udadewethu indodakazi yami kabili ngizele ngokuthi zawulo dadewethu ngase ngizala futhi ngamtshela dadewethu ngathi sengimzele uphindile ngimzele kweleka moya ngimzele ngezwi likaNkulunkulu wathi ngempela sisi ngathi ngimzele wathi hawu angaphakama bazalwane ngiyazi ngiyamthanda kusekhaya kubo la ePentecost uyaseva ke uyena umuntu ongisevayo uyangidrivela enze yonke into edingwenziwa umuntu oseduze okhonzayo uma ngisuka eCape Town ngithi phindile ngiyasuka eCape Town athi kulungile mase ngiyasuka eGoli sohlangana eKing Shaka uma ubheke ngapi namhlanje angithathe angise la engibheke khona ngifuna ukungena kuyo lento masinyane mamngemayona lento ye overflow kunezinto ezithile uNkulunkulu ayibeka enhlizweni yami uma ngithola le theme ngingakalifundizwi ngicela uqala lana ubudala sebuyangivumela mangibona izinto ezirong kufuneka ngilungise uma sinikela bazalwane asiwuthathi ushintshi etsheni zomnikelo
ubudala nje buyangivumela ukuthi makhona into wrong engiyibonile ngikhuze. Uma nje siyanikela awufiki esitsheni somnikelo ubeke bese uthatha ushintshi ngoba thina abanye bishop esesayi understand into yomnikelo siwulungisa njengokusho kaPaul waseThasu. uPaul uthi ulungise ekuqaleni kweviki umnikelo. Mangazi ukuthi ngePentecost ngilungisa umnikelo wami, ngiyawuthandazela, ngiyaxoxa kuwo, ngiyakhuluma, ngibeka izinkinga zami emnikelweni wami ukuthi mhlawumbe ingelosi yasePentecost ingangihlangabeza, uNkulunkulu angenzela umusa kulesimo engibhekene naso. Ngicela nendlebe yokuzwa ezwe. Bese wena ufika esitsheni uthathe lo mnikelo engibeke kuwo mina udaba lwale ngane yami edla ama drugs, uthathe le case wena uyena yo sanibonani bazalwane. Ziningi izinto esisithola sigaxele kuso singazi ukuthi sagaxela kanjani, kanti ezakwakhe inkinga bezincane, ezakwami engisilethe ngomnikelo bezinkulu. Sawuya eda ke inkingeni into ozoyenza uzozonda uNkulunkulu. Uthi emva ko-conference wahlangana ney'nkinga ongakazi uyibone, kanti wayitapha emnikelweni. Ayithathwa imali ushintshi esitsheni, ayikho imali ewushintshi. Hawu, ngicela ubuza ngiqedele ilento baba, ngicela ubuza bishop. Bazalwane, ayikho imali ewushintshi esukume nomzalwane phansi wayiletha ethi igama layo umnikelo. Ayikwazi leyo nto ukuba ushintshi wakho, ngoba lo muntu oyikhiphile uthe lento ayikhiphayo umnikelo. Uma isifike la bese kuthi ubishop akasukume athandaze, ubishop usuke ethi kuNkulunkulu thatha umnikelo. Ucabanga ukuthi bezwile? Uma angithi wena uze wazothatha ngesikhathi thina sisafaka kusenye inkinga zodwa, ubishop akakathandazi. Because ubishop kufanele azothandaza umthandazo othi uNkulunkulu thatha umnikelo kule mali, usishiyele imali yokwenza imisebenzi yebandla. Awuzwanga? uNkulunkulu akayithathi imali, uNkulunkulu uthatha umnikelo. Manje wena ushintsha emnikelweni. Ushintsha kanjani wena emnikelweni? Cabanga ke lolu twai olulandayo la, ngoba lana kade kuze abafelokazi bekhala bephethe le yanto athi mayeyibuka uJesu wathi lo muntu unikele wedlula bonke abantu. Ushintsha ngayo wena, uthi wena lento uyayithatha uyanayo kwakho uyothenga ngawushukela. Thenga kanjani ushukela ngalento eneyinyembezi? Thenga kanjani ngalumnikelo ngento ekade ngilelephe kwayiviki lonke ngithandaza, ngiyahlukanisa emalini, ngiyibiza ngokuthi umnikelo. Wena ufike uyithatha uyanayo kwakho, ungaphinde uyenze leyo nto. Ngisengashumayela mhlawumbe nisangifuni. Sangikhuzile mhlawumbe nisangifuni. Asithi ngingephikele lelutho luphambene yona konke ngikuthanda Nkosi yami udela ngenxa
ilento singayihlabelela ilento bese ngifunda iBhayibheli ngesikhathi sihlabelela ke ubheke nje emhlabeni ubuke ukuthi endlini yokholwa basakudela yini abantu abakuthandayo angisho Pentecost ngisho nje endlini nje yokholwa endlini kaNkulunkulu abantu basakudela yini abakuthandayo sangisho nje endlini kaNkulunkulu angazi bazalwane mhlawumbe kusengcono kulelizwe lakini mhlawumbe nawe la uqhamuka khona kungcono mina manje ngixakekile ngixakwe ukuthi abantu bayakholwa kodwa abantu bayaphuza utshwala mina ngixakwe ukuthi abantu bathi babiziwe uNkulunkulu bayashumayela kodwa abayizidawo mina ngixakekile bazalwane mina ngivumeleni ngoba sengimdala ngikhuza imhlobo mina ngixakwe ukuthi naba abantu bedakelwa epulpiti ngixakwe ukuthi namba abantu bezepulpiti amehle bomvu benuka bezoshumayela olupha bene uPaul waseThasu konke okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa okukhulu bokumazi uKristu athi yebo ngakushaya izibi awuthi olupha bene uthi ngifuna siyizwe lento kanti sikuphi manje la sikhona babungema sikuphila sikuphila esikhuza khona izono zasebukhedenini sikhuza endlini kaNkulunkulu kanti baphenduka phi abantu yini into abantu abayiyekayo yini ma bishop sizohlangabeza into kaJesu ethi kodwa mina ngize ukuba babe nokuphila okuchichimayo kunento okufanele silungise ngoba asikwazi ukuyihlangabeza leyo nto silento esiyona awuthi konke ngikuthandayo fanele ngathi suna sonke nasonke ningitshela ukuthi baphenduke phi abantu sabagcoba sabamisa emapulpiti bekushintshana icharacter bayinto akade beyona izolo ngivumeleni ngikhulume yini lela bazalwane sibhekene nayo yabantu abajolayo abalalayo babuye bazoma epulpiti awuthi ikudela ingane zethu sishadisa neyilwane imidlambila ezingamabhubesi endlini sibuye lezo yilwane sizobhoka epulpiti ngoba siyawazi amavesi siyenzile itheology uyakhala unkosikazi
uqamela umanzi endlini uWhatsApp ugijima amantombazana le ndoda ayilali ikubuzela njengeteenager ikhuluma nabantu ejola nabo ibuye izepulpiti hayi Bishop silande lento bona Bishop asikwazi lento uyabona Bishop eParliament ngikhuluma enye language ngenxa umthetho wezwe ebandleni lika Kristu ngithi ayikho into awukuthi nishade nezingane zabantu ngoba nifuna ukufranta ngaso kanti nizintabani bafowethu elika Kristu leli elika Kristu line constitution line constitution leli yalo hayi madoda bafowethu imeleni into ya constitution yendlu kaNkulunkulu akungadlalwa ngeingane zethu zishadwe abafana abajolana bodwa ingane yabantu igcina indoda kwi-honeymoon ihambe yoqhubeka nabafana kade vele ijola nabo masingangeni kulamaqiniso sithi thina sithandwa sami ingane zethu zamantombazana zehlulwe umshado thatha le ntombazana uhlale nayo mawuhlala nayo izokutshela ukuthi kungcono ngimbange namanye amantombazana inkinga yami ukuthi ngimbanga nabanye abafana ngosheni ke maholiness awungeke Nkosi yami osheni ke nithi ke hamba ungaphindi kuya ngempela manje bese lamantombazana akhulile sicabanga ukuthi ahleli kahle enkosini ngaba isithuthi isikhathe eside lento ngingazi mina intombazana iyashola nentombazana indaba okuzalelwe engudwini kwangibamba ngaba ungqima ukuzalelwe engudwini ngingazi mina ukuthi lento ikhona mangifika emadolobheni ngithi ngiyabuka ngithi kanti kwenziwani la kanti yini lena hawu kanti amantombazana sicabanga ukuthi ahleli nenkosi kanti aphucunga nodwa lalelani bafowethu phela uJesu sesimbambezele uzolanda ibandla elingcwele phela leli bandla azolanda ulanda ibandla elingcwele hayi bafowethu ihlukanisani into yezwe nento yokholwa haleluya amen sasihlanye bamngene masithi ngashizwe lakithi ngasuka ngamlandela sasihlanye mamngene sasihlanye sithi ngashiya abangani bami ngasuka ngamlandela sithi ngasuka mamngamthanda ngingashilutho lokhu inkosi etha ngusho abapostoli balu address udaba lwe divorce
ngibuza ukuthi uthini Nkosi? Ngoba uMoses wakhipha incwadi yesehlukaniso. Yathi inkosi wayikhishisa obuthakathaka. Kodwa ukusukela kwaseqaleni uNkulunkulu wayenzela indoda umfazi munye. Nqosheni ke maholiness mase nivuma isithembu, nqosheni ke nithi hamba ungaphindi ubuya ngempela ke manje. Kodwa kusukela kwaseqaleni wayenzela uNkulunkulu indoda umfazi munye. Ngqi, full stop. Ungena kulelizwe lokholwa, yizwe lokudela ezinye izinto. Lelizwe lokholwa manje ungena kulo uthi wena usuyezweni lokholwa, yizwe othi mungena kulo ezinye izinto uzidele. Ningaqale nihambe nezo, ningaqale nihambe bafethu, ngicela nezo. Ngifuna ukukhuluma le kodwa singizoshengeka kodwa ningaqale nami. Uma uzezweni lokholwa khona izinto kudela hayi ukuthi angithandi. Akhona amantombazana lana ngema, akhona amantombazana la ne mantombazana asiyeki ngoba singathandi. Asiyeki iswanga ungathandi. Sayi kusokuthanda yena. Ukhona umuntu oyedwa ongizwile. Lezinto esaziyeka asiziyekanga ngoba singazithandi thina. Saziyekiswa. Nikhona ine holiness. Sayekelani izinto bafowethu. Hallelujah. Akuyo lento yokuyeka izinto akuyona into yesonto, into okuhlangana noNkulunkulu. Le yokuyeka izinto uhlangana noNkulunkulu noma ngabe isonto lakho libhalweni ngaphandle akunandaba, kodwa inkinga iba sekuthenini wena uhlangene noNkulunkulu. Ekuhlanganeni noNkulunkulu itsweni wena kuba khona izinto ophuma kuzo, izinto esisidelayo ngenxa yokuyithanda inkosi. Uamen wena usuno lemon omningi. Now, Jesus. Usawa uno lemon omningi. Uameni ngoba kufanele ubishopi ahlakaniphe manje usesePhalamende manje akayeka indaba yezona shumayela into yeprosperity asho ukuthi sizophumelela kanjani. Ubishopi manje uyapi ezonweni uJesu olanda ibandla elihlanziweyo. Igazi lika Jesu befundisi ngicela sibuyele kwistatement esithi igazi lika Jesu liyabiza. Uthi uPaul nathengwa ngenani eliphakemeyo. Ake sibuyisele ibandla odabeni oluthi igazi lika Jesu li very expensive. Yadura igazi lika Jesu. Uyazi ukuthi mamkema mantambama ngizothandaza ngithi uNkulunkulu ngihlambulula izono zasemini. Uthi uDavid ngonile kuwe ngokwenza nangokucabanga nangokufisa okubi enhlizweni yami. Uma ngicela, uma kukhona into wrong engiyenzile, ngiyahluleka ukukhuluma. Ngiyakhala ngithi ngiyazi ukuthi ngiyakuthunuka manje. Ngoba manje ngithuma egazini ukuthi uyothatha kulo
ukuze uhlambulule lobubu engekubo. Lena ke uNkulunkulu ngizwisa ubuhlungu nami ngiphoxekile ukuthi ngibe wrong kanti ngiyazi. Manje ngiyacela uNkulunkulu kodwa ngiyazi ukuthi igazi li expensive kakhulu. Jesus. Hayi nginiyeke bafowethu. Nganilimazi. Thola abantu abazonishumayeza kahle. Mina angibuyele epulpit ngizama into esoftinyana. Hallelujah! Hallelujah! Sizela abantu abangakhuzeki. Sizela abantu abangathethiswa. Sizela abantu abangasolwa. Masi bathethisa bashiya isonto. Masi bathethisa bayofuna omunye umuntu sengifuna omunye umuntu ozongifadarisha uyabheda loya muntu loya yana. Ubhede ngokukhuluma iqiniso. Uyabheda mayitshela ukuthi yeka abafazi babantu. Sanmonani! Hallelujah. Ngishintsha futhi. Man nisangishintsha ngoba niqonda ukungishintsha noma nilwa nale. Bishop amayikashintshwa kangaka mangithinta indaba zamadoda ngoba kusondela insizwa sengishintsha kwenzekeni kade ngibuza ukuthi mina wrong lo muntu oyicovering yakho ma ekutshela ukuthi ezinye zezono ezizondo uNkulunkulu ukungena ebafazini babantu. Hallelujah. Leyo nto uyazi ukuthi noma uNkulunkulu ayemthanda kangaka uDavide waze washo ukuthi ngiyakuthanda kodwa ndoda ngiyakuthanda awukodwa ukhalo mfana ukhalo awukodwa ukhalo Yes. lwalethi cast kaDavide. Hallelujah. Noma inkosi uNkulunkulu yayimthanda kodwa into yokubalula abafazini yashiya ingane zakhe zilalana zodwa. uAbsalomu ulala noThamari, uAbnon ubulala uAbsalomu. Ungawalanda Oh, Jesus. Hallelujah. angiyeke mamnyama uyahlonishwa umfazi womuntu. Maningeze ubathola abantu abafana nalomuntu omephambi kwenu nizofa nesihogweni. Ah, Jesus. Hallelujah. Azomuntu uyahlonishwa. Awuyihloniphe mfana kithi phuma ngaphansi kweziketi zabafazi babantu. Yeka abafazi babafowenu. Kholwa. Oh, Jesus. Nakuliphupa. Ayikho right lento engikhuluma uyazi. Kodwa lento eyokwenza inkozo yezulwini. Ngoba labantu abangakhuzwa abazukuya ezulwini. Respecta nkosikazi womuntu phuma ngaphansi kweziketi zabafazi babafowenu. Uyafuna ngikusize? Musukhohliswa uGqobo. uGqobo akalithathi uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu buyasuka emntwini. Yeah. Hallelujah. Amen.
ngayiphinda lena baba. Abantu into abangayazi ukuthi ma ethi uNkulunkulu kupha kwama ngishengokupha kwefu. Uqobo izulu akiliwithdraw ngenxa yokuthi wena uhamba uqambuza. Liyaliyeka uqobo. Oh, mhlawumbe ngisho lento. Enye into abafethu okufanele sisho ukuthi kufuneka niqonde ukuthi uqobo yilento ngesizulu okuthiwa ubusoka. Hallelujah. Lento asithi i-anointing yilento esizulwini esithi ubusoka, ugazi. Uqobo lukwenza uthandwe, uqobo luya-attracta, ludonsa yonke into, ludonsa nodonti, ludonsa nezono. Musu kuvuma uqobo lukubulale. Anointing will kill you. Aluqedile Jesu. Uqobo luyabulala. Yeah. Uqobo selwabulala abantu abaningi. Futhi uqobo liyakuyeka ube promoted wenyuke. Lukudaklaza kahle usulapho bukwayiwo wonke umuntu. Be careful. Uhlabelela lento eyihlatshelelwa endulo yamakhorus abhedayo. Qaphela nyawo zami uhamba phi? Qaphela nyawo zami uhamba phi? Ngoba ubaba sezulwini uyabona emhlabeni. Qaphela nyawo zami uhamba. Phuma emzini abantu. Qaphela mlomo wami ukhuluma. Hlabelanani batakwethu noma Qaphela mlomo wami ukhuluma. Sangomeni maPentecost. Anizukuya sangomeni, anizukuya kubathandazi. Niyibandla likamoya. Anizukuya. Anizukuya ukophula. Nikholwa ninoJesu. Akawachitha amathambo umuntu ohlangene noJesu. Sanambe ngikhokho abala ebusuku. Mase nifika lapha niyafefesa nithi thina nithi hayi thina ukuthi sasifuna ukuyeka amasiko abefundisi phela ayikho nanti sasingayenza namngakana imithetho yesonto. Qaphela isandla sami uphathani. Khalipha isandla sami uphathani. Ngoba uJesu sezulu uyabona. Oh, hallelujah. Ingane siphelela la zithi ziyaworshipha ziyaphela iphelela la ayingapheli ingane ayingapheli thani wena kuwe qaphela amehlo ami Qaphela amehlo ami ubonani. Ngoba uJesu sezulu uyabona emhlabeni. Qaphela amehlo ami ubonani. Ake ngiphe 2 minutes ngivale ngiyacela cela 2 minutes ngithathe 3 10, all right 20. ngeke sihlangane yiningi into bazalwane esizibambezele kuyo. Mina ngiyakhathazwa ukuthi uJesu uthi thina sokwenza imisebenzi emkhulu kunayenzileyo kodwa sistakile lana. Yini lento esitakisile lana? Yini singayiboni imisebenzi yamandla ngoba iBhayibheli lathi imisebenzi yamandla izosilandela. Ibonakaliso zobalandela abakholwayo. Siphi ibonakaliso amaPentecost? Yeah. Konke ngekho right. Ithike. Sihlangabeze overflow angithi. Ngizofunda isentence elilodwa ku chapter 5 verse 14
ngoba nibandla likamoya umoya usenitshelile ukuthi kuphi. Bandla likamoya leli gijima ingelosi yomlilo lana. Anikwazi ukuthi kuma umuntu phambi kwenu akekho nje noyifomana esiguqweni ethandaza ukuthi uzofunda phi lo muntu. Nina ningukukhanya kwezwe. Hallelujah. Umuzi owakhe Endabeni. Hayi. Hawu Nkosi yami. uyazi ukuthi sengiyahamba phinde ngawulanda wonke lento ngiyeke mntanami sengiyahamba sengiqedile. Uyangikhuza naye angazi ukuthi ungikhuzelani. Ngihalela ngathi ngingalisho ngesibhayibheli lelami leli libhalwa yimina leli verse. Nina ningukukhanya kwezwe. Angithi liyaqhubeka lithi umuzo wakhe entabeni unjani. Kodwa mina ngihalela ukuthi simela aliphelile leli verse lide. Mina ngihalela kusiza ngani ukuthi siqhubeke na wonke lama verse singayisebenzile into ukuthi nina nini. Kanti nina niwafunelani ama verse amaningi amakhulu oHabakukhi noObadiya nihlulwe uMatthew 5. Hawu Nkosi yami. Sizwile. Nifunde into umuntu azaqhunyelwe ekhanda eyicinge eBhayibhelini ithi yayibhalwe phi into ethi Obadiya ngoba wena ufuna ukuvela ukuthi uyalazi iBhayibheli. Kodwa thina sisahlulwa yilento ethi nina Khanya kwezwe. Khanya. buyani ke Obadiya sobuye simbone. Ake sikhulume lento maPentecost okufanele nina Sibe yiwo. uthi uJohani hlalani phansi nganza kwethu hlalani phansi nani nje ngathi niyathanda ukushumayela nami kodwa hlalani phansi khona ngizoyeka nibahle nimdumisa kahle uNkulunkulu hlala endlini kaNkulunkulu ningasuki. Ngicela ukuvala uthi uJohani ulizwi waba inyama uthi wakha phakathi kwethu umoya oyingcwele. Bafowethu ukhona yini umuntu oyedwa noma babili ozozwa phela ngivale. Uthi baba waba inyama. Akusizi lento yalama verse ethi amaningi siwafundayo uma lingasenzi lutho lingasiguquli. Uma lingasishintshi ngoba kufanele lenze lento elithi iBhayibheli ulizwi waba inyama. Ngifuna nje abantu abawu5 abazongizwa bese nginiyeke. Bese ethi wakha phakathi kwethu. Abese ethi uthi babishop uthi uma esakhile phakathi kwethu athi wathi mesakhe phakathi kwethu uthi wakha phakathi kwethu athi uma esakhile phakathi kwethu sabo. Kodwa ukubona uvela uma ulizwi Bishop intaxakayo baba ukuthi lana kusuke kade kukhona idaba kade likhulunywa la kade uJesu ecomplain ethi uJesu ngeBhayibheli lakithi lesizulu ihumusho lika 1959 ethi impungushe zinemgodi neyinyoni zineyidleke kodwa indodana yomuntu ayinayo ikhanda indawo ukubeka ikhanda. Uthi ayinasi space esincane la ingabeka khona ikhanda. Woza sambe nawe ngicela abantu abawu5 abazongizwa. Bese ethi uJohani athi
kwafika ulizwi phakathi kwethu uthi uma efika ulizwi phakathi kwethu uthi kwafika ulizwi owayekade ekuNkulunkulu ewuNkulunkulu athi yena loyo owayekhona lalelani ithandwa sami ngicela kube u2 minutes ngifale kodwa ngeke ngilunge ningangizwili abese ethi ulizwi wafika wakha awuzwanga kade ethi ulizwi impungushe zinemgodi inyoni zineyidleke yimina engenayo indawo abese ethi uJohane sathi masimbona engenayo indawo samakhisa asambe phela abazalwane uthi sabona ulizwe entunta entabeni engenayo indawo ehamba ebalisa ethi yimi ngedwa nje engingenandawo awusanibonana ebusuku neyokubeka nje ikhanda noma ungasawufakanga wonke umzimba yimi abese ethi uJohane sayibona leyo nto athi uma uNkulunkulu athi masibona athi ulizwi thina samenza njani akakhanga ibhilidi eYerusalem kodwa wakha phakathi kwethu awu abeswanga abantu basePentecost kanisena abanjani nje awupostoli ungathiwa wethu oswa wakhiswa yithini ulizwi uJohane uthi wakhiswa yithi sino Mateyu wakhiswa yithina sino Petro samsikela umhlaba ki anizwanga abazalwane uthi samsikela samnikeza umhlaba sathi thina awuNkulunkulu ngizwile mfundisi ngangokuthi bishop waze wabuza uPetro wathi Nkosi ngilethe udaba lwami nabafowethu thina nabafowethu sifani nazo zonke leziqu adela konke ngenxa yakho sotholani thina zosinikani thina wathi ngilethe udaba lwami nabafowethu wathi Jesu ngiqinisile ngithi kuwe Petro akekho umuntu odele ngendlela engidele ngayo ongeke anikezwe a double portion in this world phela sihlangabeze si overflow awu maPentecost awu bafowethu awu inkanisa wethu awu bafowethu akiniyeke awu bafowethu akiniyeke uthi sami uthi akekho umuntu odele ngendlela nina enidele ngayo ongeke amukele areceive esandleni sakhe a double portion athi kulelizwe athi yebo nasezweni elizayo abantu be overflow abantu be double portion kodwa ibaphi labo bantu yilabo bantu baba abathi uma ethi anginayo indawo awubafowethu nina kodwa amaPentecost nina sinabanjani nina nisasho yini ukuthi sewakhile izwe umhlobo apha amaPentecost nisasho yini bafowethu nithi nguyo omkhulu lesi ngathi buza lo seduze kwakho uthi uswamakhisa yini ngathi buza umakhelwane umbuzo ukuthi uswamakhisa yini
awungibuzela phela loseduze kwakho ungibuzela ukuthi usawakha yini ungibuzela ukuthi usuwamakhisa yini wena usawakha yini aba uyasikelwa ingciwa la kuwe umsikela ingciwa uma ngakithi kusikwenciwa kubizwa ibonda kubizwa induna kubizwa amadoda azofakaza ukuthi wena unikaziwe inxiwa lalela ngihambe nawe abese uJesu ma ebona abantu bemsikela athi umuntu ongivuma phambi kwabantu athi umuntu ongivumayo athi ma umuntu engivuma phambi kwabantu athi mina ngomvuma athi mina ngomvuma phambi kababa awusanibonani ebusuku bafowethu awusanibonani ngani zakwethu athi umuntu ongivumayo mina angivuma abantu bebuka afuma ukuthi usiyangakhisa athi angihlale kuye ithi imbongecilo ngihlala kimi hlala kuye ithi yena owenza umsebenzi ithi kozinikela aphathwe kuye umenzani baba qobela nazitha bonke inkingo nazo ukhala nabahedeni ukhala ngabathakathi wamakhisa yini wamakhisa yini wena wamakhisa yini uyakhiswa usuhlabelele uthi usakhile bathi wakhephi uthathizweni uthi usakhile abafethu asimsikela amanxiwa nangehlenyuka asimsikela amanxiwa amaPentecost sithi awunkosi yakha nakimi nakakhe esontweni wakha kuwe uthi uJohane uthi wakha phakathi kwethu athi samakhisi awulalelani bazalwane bafethu olalela impostoli athi waba umakhelwane omuhle yes oh hayi makhelwane wayindoda phela wesivumelwano esisha lo athi uJeremiya imithetho kaNkuluNkulu iyobe silotshwe inhlisweni zabantu owesivumelwano esisha lo wakha phakathi kuthina sambe naye edolobheni akhile ehleli la kuwe ngaphakathi akhile hayi nginika sithandaze bafowethu uyakhiswa intombazana imsikela isiqephu kade nitshela uBishop engethula ngangimncane ngintombazana encane mawuqala ukungizwa ngimemeza ngisho imbongo zikaJesu ngithi lena inkanyezi yabona izaseMpumalanga zathi ukuyibona zasuka zayilandela inkosi ezalelwe esibayini njengethole ingalonke amakhosi azalelwe esigodlweni azalwa amaqeda wathuthela amakhosi wazalwa ubulawa abantwana wazalwa ngobushoba bupho wazalwa siyibonisa sibono ngitho wehlenge esibanzi wazwangena emfuleni ishomdala wathi ukhuluma ngaqeda wafulani ezulu wathi ukhuluma ngaqeda wakhuluma samafini wathi lo indodana yami ethandekayo uzali ngaleyo mnyaka ngangikuma-28 isithando sami ngifutha ngikhola uNkulunkulu ngithi lona umngoma owashaya umhlahla etafuleni wamudla uJudasi wamphuka ngeshoba likamoya waphuma enyobozela athi maye kungaba yimi inkosi na ngithi maye ngiyakwesaba weJudasi ngokudayisa ngomuntu uhlala etafuleni ngokuthi uzama ukusitholela ophenyana kanti ngalokhu ususigwaza ngowakhe isibili ngithi inqunkulu yandizi yabheka phezulu bayigqolozela abafundi bamangele bethuswana bekomuntu bezimhlophe bathi mnaneni laphamangele wabuhambeka kanje uyobuya sikela isiqephu
sobuntombazana bakho umsikele eminyakeni yobuthinager umsikele isiqephu uthi yakhalana Nkosi ngikwakhisa ezweni lobuntombazana bakho awusayibonani bafowethu amakhisa izifundo zami zobuntombazana ngathi ngithi 21 wayisakhile ngathi 22 wayisakhile ngathi 23 wayisakhile awumanje ngiseminyakeni yempesheni bafowethu wakhile lokhu wakha msikele nje kubuthineja bakho umsikele uthi Nkosi yakha cela ukukunika umhlaba wokuhlala kimi nikeza umhlaba wokuhlala kimi hlala uNkulunkulu wahlala phe kwempilo yami wahlala ubizo lwangidla lwangiququtha ubizo lwangidla ngiphakathi esontweni eluthela lwangidla ubizo lungihlanyisa ngangithi mangiphume ngijabona amasonto athi umthetho anensimbi inqayinqele eshawayo ngangishaya insimbi ngangimemeza izizwe insimbi ngangishaya ngizizizwe zilila ngishaya ngenyembezi ngithi izizwe ikude zisebumnyameni zifuna umusa wakho umthandazo wethu ngithi sizwile ukukhala kwabalahleweyo awu sivale nina niwukukhanya sesingazama ukuqedela kusasa okunye ke bishop kodwa nina thina into kufanele sibuze yona ukuthi labola izwi sikho kanjani ingane zethu zaphenduka imlutha zadliwa ama-drugs zalenga zaba izindenda sikhona as a light of the world yini umsebenzi wethu nina niwukukhanya sihlangabeza i-overflow lalelani yahlangatshezwa lento yasezulwini njengoba nithi nina nifika onyakeni we-overflow ayizuqathaka phela khona ezinye izinto nje engashunyelwanga kahle ngazi ukuthi nje kuzokwenzeka umlingo lalani bafowethu yabiza lento yasezulwini lento esikuyiyabiza lento kuyeka ukuthwala uNkulunkulu yabona lapha sebethwala uNkulunkulu mina ngisho nje uphawu inkanyezi ibekwa la izulu kuwe yabiza lento into nje kuhlusayo kubantu uthi wena phela uboni lalela abantu ohamba phakathi kwaba bathakathi bayazi ukuthi wena nenkanyezi la uyakhanya abasatanist ayakwazi wena ukuthi wena uyakhanya wena ongazi lalela mina ngikutshela awufani namuntu emhlabeni awuNkulunkulu awubishop kodwa kusiyami ucabanga ukuthi bayizwa inabantu ethi you are the light of the world ni ukukhanya yes bishop kune statement kulezi indaba zasezulwini esixoxwayo sithi le statement uma angithi uJesu wabayihlaya ngento okuze emhlabeni wabayihlaya nje lokuthi uzama kwenzani yena uJesu besifika emhlabeni futhi abantu bambulala wabuyela ezulwini usenamanxeba manje useyihlaka kakhulu manje kodwa sithi lesi statement salaba abahlola ngokujulile wathi mayibuzwa ezulwini uthi ubukwenzani emhlabeni sakutshela ukuthi laba bantu behlula uNkulunkulu ihlo izehluleki buka manje ukuthi ubuye njani wathi kodwa ke ngiyabonga ngikwazile ukwenza uJesu aba u11 kubuye ehlulekile
wathi ngikwazile emhlabeni njoba ngila kunoYeshua engibashiyile abawu11 amandla ami wonke washiya kubo. Awu bafethu kodwa niyezwa kini wathi ngibashiya namandla okushumayela kuphenduka abantu. Laba bantu enithi babi bazoguqulwa yilabo oYeshua engibenzile ngabashiya emhlabeni. Wathi ngibanikeze namandla ukuthi baphulukise abantu eyifeni. Wathi ngibanikeze amandla ukuthi babefica umuntu oboshiwe bamkhulule. Nina niwukukhanya kwezwe. Ngiyanicela ngenhlonipho nime ngenyawo maPentecost amahle. Uyasileta asibiza ngayo uJesu befundisi. Wasibiza ngenye into nje. Ufuna sithandaze. Angithi uyabona ukuthi uma ufunda iBhayibheli ake siyeke itheology ngokuhlakanipha konke lokuthi hayi lana hayi siyeke itheology izosihlanyisa. Ake silithathe nje linqunu sithi la uma ethi akuvela ukukhanya wayengasho ilanga kuba usuku lokuqala lwesibili lwesithathu lwesine khani kuvela ilanga kodwa kukhanya. Hamba funda kahle iBhayibheli. uNkulunkulu akashongo ukuthi akuvele ilanga. Hayi mina ngifuna ukunitshela ukuthi nini akashongo ukuthi akuvele ilanga. Wathi akuvele uthi ke nina ni alilona ilanga. Ukukhanya kwaqoshukumnyama. Bakhona abantu abezwile ababili abathathu masizothandaza. Ungayilungisa inhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu ngifuna ukusondela kuwe manje. Ukukhanya kwenzani? Mamngema ifike kahle lento yasezulwini. Kufanele ibuxoshe ubumnyama. Ibuxoshe emndenini yethu. Ibuxoshe emphakathini kwi-community. Ibuxoshe ezweni esihleli kulo. Uma ngihlalwa yilambu lasezulwini yafika le nto yawudla umndeni wasekhaya kwangathi wequmbulelo. Hayi kwangewona amandlami. Kwahlala lento okuthiwa ukukhanya. Mamngema ngeke yithi ngithandaze sengishilo lento. Uyabona lo mhlangano engithi sahlangana noNkulunkulu esiqhomaneni. Lapha uma sibuya kuloya mhlangano mina ngangihlala emishini nomfundisi. Uma wayekhaya nezingane zakwethu uma beqhamuka ekhaya umntwana ongizalayo wabaleka wangena ehlathini ebalekela uma nezingane zakwethu bebuye emhlanganweni. Wabaleka indoda umnumzana ongizalayo washiya umuzi wakhe wabuya ebusuku enyonyoba wangena walala. Wathi umama ivukela ukuthandaza ngo4 waphuma ngomnyango umntwana wabaleka wabuya ebusuku. Wabaleka nangosuku lwesithathu. Mangifika ngizobabheka ngithi kwenze njani mawundaba izithupha wathi silokhu safika uyabaleka. Hayi mama ugade phela mefika ebusuku uvale eminyango umbuze ukuthi kwenze njani. Ma emvalele embuza wathi angikwazi ukuhlala nani. Wathi ngathi ngiyaphuma ngiyanhlangabeza kwakhanya umuzi wonke nabuya nini einkanyezi eziphongweni zenu.
sanibonani maPentecost amahle anikwazi ukubizelwa kulento kubizwe laba bantu abadiliza izulu phakathi kwenu abashumayela mina ningangwesteli bathandekayo angifundisa ngimdala mina namabhulletha ama ngisafuna uhambe ngidubula ubala mina ngifuna ukufika kubantu aba ready to receive ngihluphekile nje ngilungela ukuzala ngathi uNkulunkulu Jesu wathi mayiwayini lilisha lesitsha sibe zintsha kasi ngoyifica inizitsha Pentecost zokukhongozela into entsha yasezulwini anikwazi ukusovalelwa lama Pentecost madoda nishimizi yenu nihlale la nibuyele emuva ngesonto ningayithweli ihloti emakhanda sanibonani maPentecost amahle anikwazi ukubuyela emuva ningathweli umlilo kudunyiswe ngale ndlela okudunyiswa ngayo kuthandazwe kuqaqwe imbhalo kushunyayelwe nibuyele emuva ningayithi nina nikhanya kwezwe ngifike ke nami ngifuna ukuzwa kumntwana ongizalayo awundaba isithangiso mayikhala ukuthi sabela ukubafika umntwana kahlali nabo athi hayi nami engakwazi ukungibuka athi hayi mntanami sekunzima ukuhlala la ekhaya wathi noma wakho kunzima ukuhlala naye wathi uyavuka ekseni eguqa ethandaza athi kwangena umuntu phakathi kwami naye oneinkanyezi wonke umzimba kwangena umuntu ozinkanyezi wonke umzimba loyo muntu wathi mntanami uthena kimi awazi yini Musa igama lomntwana ongizalayo wathi awazi yini Musa ukuthi uNkulunkulu akazizwe izoni lidla amadoda ngoba insimbi le ihlezinye insimbi lena siphetheyo idlezinye bazalwane anikwazi ukuba inteke eniyiyo nize ni compromise uJesu ni compromise uNkulunkulu nihambe niye kubathandaza hayi bafundisi nize niyothwala nahlula ukubamba into yasezulwini hayi bafowethu buyani lapho buya noma bekurecruiter bethi uyabona ukuthi niyahlupheka ayihluphekisi lento esikuyo ngalibona ivangeli ngiyalazi ivangeli liwudla umndeni luqeda ngiphume ngihambe ngiyoshumayela mangibuye kushumayeleni ngingena nje ekhaya ngithi ngisacela ukuthandaza ngibonga uNkulunkulu ohambe nami kushaye umuntu phansi ahlanze igwebu sekwenzekani lamandla kaNkulunkulu lababamba ibandla bishop ngaliqala ekhaya ama convert oqala ngawabhabhatisa ngabhabhatisa uma wami ngabhabhatisa ugogo wami ngabhabhatisa izingane zakwethu abefundise ngaqala ukubagcoba ngagcoba umfowethu ongilamayo ngamenza umfundisi ngagcoba phambi kwami ngamenza ielder yebandla ngagcoba umngalo ngamenza umfundisi ngagcoba udadewethu ngamenza umfundisi inamandla into esikuyo omfunayo ufunyanwa uye siyathandaza cela ukunikeza imic bishop thandaza just pray for the church, pray for their relationship with God, pray for these people a relationship with God. uNkulunkulu ohlala kumuntu i-encounter umhlangano noNkulunkulu abantu abahlalwe uNkulunkulu ahlale kubantu uNkulunkulu. Thank you, Baba. Praise the name of Jesus. Robo sida kama sharamasha. Rendele bebe siko robo shilo woka.